Umdlalo wasemuva weChicago Fire neBafana Bafana, umbekezeli Mbokazi, ubesematheni emdlalweni wakhe wokuqala kwiMajor League Soccer e-USA ngemuva kokukhipha amabhola amabili emgqeni wegoli ngendlela emangalisayo. Lo wayengukapteni we-Orlando Pirates oneminyaka engu-20, udlala umdlalo wakhe wokuqala ngenkathi iqembu lakhe lihlulwa ngo-2-1 yi-Houston Dynamos. uMbokazi, ojoyine iFire esuka kumabhakabhaka ngenkathi kuvulwe iwindi lokushintshana kwabadlali ngoZibandlela, usekhombisile isizathu esenza ukuthi athathwe njengomunye wabadlali abanekhono eliphezulu. Lokhu ukwenze ngokuvimba amashoti amabili alandelanayo eHouston Dynamos ngemizuzu emithathu ngaphambi kokuba kiwe ekhefini, okuyisenzo esivikele iqembu lakhe ekutheni lingenise amanye amagoli. Lo mdlalo wasemuva ukhishwe enkundleni ngomzuzu ka-88 ngumqeqeshi, kwangena omunye umdlali waseNingizimu Afrika uPuso Dethejane, naye ojoyine leli qembu ngenyanga edlule. Ngaphandle kokukhipha amabhola emgqeni, uMbokazi udlale ngamandla akhe ajwayelekile evimbela izimbangi, aphinde ahlasele naye ngenhloso yokuhlaba umxhwele abaqeqeshi, njengoba ebheke ukuba yingxenye yendebe yomhlaba ka-2026 ezodlalelwa eMelika kulo nyaka. uMbokazi manje usebheke umdlalo wakhe wokuqala enkundleni yasekhaya iSoldier Field lapho bezobe bamukela khona iMontreal ngalo Mgqibelo.